Ongcwele osigcwalise ngobuNkulunkulu bakhe. Uzwakala ikhona lokuqala lethende kuze kube sekugcineni kwethende kwelinye ikhona ukuthi umoya ongcwele uphakathi kwethu. Mhlawumbe ngisho bazalwane, he is our father. Kusho ngisho bazalwane bami, his name is Marvelous Counselor. Igama lakhe umthokozisi, uyikhambatha. Abamazi kahle eBhayibhelini bambiza ngehelper. uNkulunkulu ohlala phakathi kwebandla, onikeza ibandla likaJesu isidima novikelo olufanelekile. Uma khona bamthanda njengoba lokho ethandwa inhliziyo yomoya ongcwele, ngicela ukuthi simshaye izandla kakhulu bathandekayo. Acknowledge the presence yakhe. We acknowledge your presence. Daddy, we love you. Ngithatha ithuba bathandekayo nixolele ngicela ukuyithela ngamanzi. Ngoba mangayithelanga ngamanzi izosuke ingaphumi into. Kanti uNkulunkulu kukhona into yathela ngiyikhulume. So I'm sorry mani ngibona ngiyithela nje ngebhakede lamanzi. Ngenzela ukuthi siyikhulume into. Angiqale ngokuthi ngihloniphe kakhulu bathandekayo uDokotela uMpostoli uNyandeni. Ngihloniphe kakhulu ndoda kakhulu bathandekayo ubaba wethu uMpostoli uNyandeni, abazali bethu beNtshungumo. Abantu uNkulunkulu asivusele bona. Labantu uNkulunkulu asidobele bona. Wayesebanikeza lo msebenzi omkhulu kangaka ukuba uthwale lo mphongolo ongekho lula nokho. But siyathanda bathandekayo ukusho ukuthi siyabathanda mhlawumbe ikhathi ezifana lezi abayitholi ukuthi sibatshele direct, we love them so much. And siyabathanda ngendlela esimangaliso. Ubaba nomama, we love you and siyakuhlonipha uNkulunkulu wethu. There's one thing esigaranta ngoNkulunkulu wethu, ngeke umqheme, ngeke umjwayele. Ungahlala naye 50 years ucabanga ukuthi uyamazi, aqhamuka kwi-end la ongakwazi ucabange khona. We respect your God. Akuye kuwafika isikhathi la khona sohamba sijwayele khona sicabanga ukuthi sesiyamazi uNkulunkulu wethu. Siyahlonipha, siyabonga kakhulu futhi upholi benu uyasenza siphakame, uyasenza sisizakale, sibonga nangokuhlalelela uNkulunkulu. Ngiyacela bathandekayo ukuthi abazali bethu beNtshungumo sibashaye izandla kakhulu. They are so wonderful. They are so wonderful. Glory. Bese bathandekayo sihloniphe zonke izisebenzi, amadoda kaNkulunkulu onke bathandekayo, men and women of God. Mhlawumbe ngihloniphe bonke upholo obukhona, kungaba oNdlunkulu, oyimeya, amakhosi onke akhona, siyathi iNtshungumo ikhantile inde ithisha zonke inhlanga. Ngicela ukuthi bonke bathandekayo ubukhosi noma ke upholo obukhona, uMpostoli ubuyazi phambili uyakuhlonipha ngendlela esimangaliso. Bese ngihloniphe obaba nabomama, onke ama-ministries akhona. Ngicela nonke nihlonipheke bathandekayo bese niyabingeleleka ngegama likaJesu. Amen. Kodwa u-amen wethu ukhona bathandekayo. U-amen wethu ukhona na? Mashe grande khosai. Ngirawunda lapha eduze nje ngenzela ukuthi ni-calm down bese siyakhulumana sithandaze. Bazalwane ngiqale kanje xa izolo bengikla enkonzweni kwi-buffet yayizolo. I was so touched. uNkulunkulu ekhuluma ngendlela ezimangalisi. Phakathi kwezinto ezinye uNkulunkulu abeyikhuluma, kukhulunywe exactly into ebikwidayari uNkulunkulu akathe ngishumayo. Enye yazo yakhulunywa njengoba injalo kwakhotha namavesi obekufanele wafunde, amanye afundwa. Uma ngihleli lapha phansi ukhona into ethi kimi moya ongcwele uphili. Imvelo yomuntu isithi it means ufathi makufike endlini ngifike ngivula indlela futhi uNkulunkulu usho ukuthi i-message akusiyo. Kuzofanele ngithole a special message to preach. Kanti uNkulunkulu ngadi ngithema ngiqeda ukucabanga manje wena, do you see ukuthi i-mistake eliyenzayo ingakanani? You change the message ngenxa yokuthi usuyizwe ikhulunywa omunye umuntu. Usentshela into eziwu-2 umuntu wena ibazalwane bami. Hello. Usathi kwenye
wathi moyitwane is a sign of ungakhulu. Wayesethe okunye kwesibili okungisurprisile. Do you know ukuthi yini ethala lo pride? Because i-pride ithi yini futhi mangiyimala ngiqhamuke nento entsha okuzophuma kuthiwa umuyazi. Ukungakhuli kuthi ke khona ungakhuli. Kuthi ungakhuli sizothini ngoba vele sebeshilo. I-pride ithi cha nami futhi mangingaphambi bese ngiqhamuka nokwami. Langothi sino-Amerika. U-Amerika ukhona abathandekayo. Brinda Capresso noHosha naye. Ngicela ningibambelele nje abathandekayo. Yazi uNkulunkulu ushumayeze strong. Uthi moyingcwele. Do you remember ukuthi ngakhuluma no-Elisha? Ngimtshela ngokuthi u-Eliya usaza uhlwithwa asuswe. Angikhulumanga nabanye abantu, ngakhuluma no-Elisha. Ethi u-Eliya washaya u-Elisha ngengubo yakhe ethole instruction kuNkulunkulu ukuthi manje i-10 yakho noma i-10 yakho iyaphela. Sesizothatha over u-Elisha. Umuntu wayene-message, it was Elisha. After kwalokho u-Elisha ama-steps walandela u-Eliya. iBhayibheli lithi uma sile Bethel ufika eBethel kukhona igruphu yabaprofethi. To your surprise, igruphu yabaprofethi into ayikhulumayo ithi uyazi yini ukuthi inkosi yakho namuhla izosuswa kuwe na. I-message kodwa kuzoyisho bazalwane i-message yayikhuluma no-Elisha bengekho abaprofethi baseBethel. Angizwela lento uNkulunkulu ngithume yona ihlala ngicela ngibambela lento. Uma izwi, especially a prophetic word, uma liriliswa ligedelwa liyaflowa ku-atmosphere. Uma liflowa kwi-atmosphere abantu be-area babonga kayibantu somayina. Abantu be-connection they set the tent. Bayibambe izwi eliflowa ye-spiritual DNA. Uthi uyazwa umprofethi
uzongizwa vele. Masumzike balinde abangangizwa. Baba. What a prophetic word is the same. No more saying he's a prophet. They confirm, they kuluma. But these guys, abatinga ukula bayi kuluma. Bamtshela ukuthi inkosi izawususa lento nayo izulu. Wahamba wasofika eJordan. Uma fika eJordan same plan. Yes. Jericho. Yes. Yes. Mefika Jericho same plan. Aba prophet in the area. Bayibamba into. Lapho lapha ukuthanzola. Ifuna ukulapha abashumayeli nabantu esimana abo lapha phambili. Yebo. Never ever again get offended. Uma kuba khona umuntu lapha phambili okhuluma imessage oyithunyelwe. Kahlala kulandela kwa prophetic office. This is how we operate. What prophetic office? This is how we operate. Abungani message emzo ishumayela. Yambulwe kumzala no worship. Afike lapha phela athi bazalwane. Ngifiwa iletho yekazimulo kaNkulunkulu. Ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu iyabuyela ebandleni. Avela hlabela umhlabelelo othi inkazimulo yakhe igwele amazulu. Simazo ukuthi uNkulunkulu umephi nomzala. Lelamba sala ukhona lekuthiwa iwens. Ikakas. The prophet. Kakas. Yes, Lamo. And Hamba. About you says in John Ayiko. Lamajona can move much. I was listening to God. Ayiko imove.
Anyway, asifunde iBhayibheli. Asifunde iBhayibheli quick. Bese bengizamela imicrophone yami ikhona. Uma ingekho right leg shitwe kulethwenye ngoba hey umuntu usemsebenzini. Isaiah 2 verse number 2. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Isaiah 2 verse number 2. Okay. Thank you, Holy Spirit. Thank you. We want to save time as much as we can. I understand so late. Tell us in the North, I was calling the number of Funda, and the North, I was calling the Mokala chapter number 2. I'm telling you, verse 9. Repeat that verse again. Repeat that verse. With a lot of verse. Tell us the song about Tanagayo. We are putting us in Tugu, Essisayo. In Tugu, Essisayo. Song as it in Tugu, Essisayo. As good as song as it in Tugu, Essisayo. Tell me what you say. Singile. Tell me what you say. Aiki guess. Singing Africa. In Jamba, yeah, to get Jehovah. It means so as the conference is done. Ipagam, yeah. Kuna makuma onke. Nesizwe sonke siyakuqoqosela khona. Sonke isizwe. Sonke isizwe siyakuqoqosela khona. Kuna isikhathi esibizwa kuthiwa isikhathi esizayo. Leso sikhathi esizayo masasifikile asikuphela kumuntu. Senador!
Because ayikho into abacabanga ukuthi mabe ngaphosa leli gama elikhibala ukhonja bangithola because ibandla isikhathi eside sithatheke kancane. Angizoshumayela inkinga zebandla this time, angizosolva problems zebandla, ngizokhuluma ngalo bese ngimtshela uNkulunkulu uthini ngalo.
kuwo. Leli gama elithi church abafundi beBhayibheli abahlakaniphile kunami bayazi ukuthi aliningi kwi-Old Testament. Kodwa that does not mean ukuthi ibandla alikho kwi-Old Testament. Ngoba ibandla from the day one uNkulunkulu ecreate umhlaba wayenalo emqondweni. And uNkulunkulu walimisa ibandla. Akunandaba ukuthi walifrayisa ngokuthini noma wathi isizwe sakhe noma wathini, kodwa uqinisiwe kwakuyibandla lelo. Ibandla lisuka from the first generation ku-Adam belisubmarine lihamba ngaphansi kwamanzi kungekho obonayo no-identifier. Yazi wathini uJoshua ebona indoda iphakwayo ngenkemba ehoshiwe? uJoshua lingakhohlwa igama likaJoshua. Usukuthi uJoshua usho ukuthi uJoshua uSavior. Yeshua igama lakhe lamlandela izinto azozenza uSavior mhla ifika. Kwakhona iwiki avulelwa lolu ikhethi. Uyena uJoshua okwazi ukuthi kunegilosi phambi kwakhe iphethe inkemba ehoshiwe. Wabuza uJoshua wathi ungangithini noma umelene nathi? Yaphendula ophendulayo wathi mina ayikhululeka isikhulu sebandla. Ibandla linesikhulu. Ibandla linesikhulu salo. Linokhomanda walo. Akasekwenzeke ibandla lihambe lodwa. Futhi ibandla kusukela ekuqaleni belikhona lisubmarine. I-original plan kaNkulunkulu mhla engenisa emhlabeni wakhanda i-plan ne-strategy okuthiwa ibandla. Awusuka hayi sabuchazela abantu abangasazi ngoba asiphuthume isikhathi masishaya fast forward siphuthume nalo nawe uJesu esefika uJesu ndisathi ungena esibelethweni sentombazana uyanqetha wenza umsebenzi. I-assignment kaJesu ayizoyenza akhabili nobresa njenibambela ekuhambeni kwebandla kube ne-breakdown. Ibandla lalahleka somewhere somehow. Wabona ngathi ilo ayisakwazi ukurestore. Wabona ngathi umthetho awusakwazi ukubuyisa ibandla. Wabona ngathi abaprofethi ababethethiwe abasakwazi ukubuyisa ibandla. Kwasho ukuthi uNkulunkulu ezulwini can never operate emhlabeni without the church. Wayesethe uNkulunkulu into alizoyenza, I am going to give my son mina okolwami izokwehla siyaphi izoristora ibandla. Ngoba ibandla listrategy esidala sikaNkulunkulu sokukhontrola umhlaba. Athi ngikhulume nami akunandaba abachazi batheni ngathi kodwa i-original definition yethu siyi-strategy nobuchule nokuhlakanipha. Ngiyabizwa bathandakayo